Sanibonani, igama lami ngingumtshengiseni wakwagcwensa emsinga kwamajozi emngeni isigodi. Nje ngingathi ngidlulisa ukubonga kakhulu bafowethu impela ngiyanconcoza kilo lonke izwe lakithi. Nje ngendlela enisupporta ngayo impela bafowethu angazi ukuthi ngingabonga ngithini. Yikho udingisela imlomo ezinkulungwane. Nje ke ngicela ukubonga kakhulu nangendlela nje abantu abasithanda ngakhona. Uyazi mangabe ngingasho ukuthi mina ngihlala eDenver hostel. Kodwa ngoba ngihlala eDenver nje ungabona abantu bakhona usuku nosuku mangeke ngaphumela ngaphandle ungazi ukuthi bayaqala ukungibona ngendlela okwenzeka ngakhona. Nje kusho ukuthi khombisa ukuthi eDenver siyiphethe kahle ngaleyo ndlela ngoba abantu bakhona eDenver ngendlela abasithanda ngakhona. Nje ngisuke eDenver ngize la koJipi sengaze ngakhetha ukuthi okungcono nami ngithenga uyisikolokoloanyana ngoba manje mangimile ngikhomba amatekisi ngigcine ngabe ngisazi manje ukuthi ngizoyikhomba kanjani itekisi ngendlela nje abantu beza kimi kube mnandi kube nje angigcine ngabe ngisazi ukuthi ngizobabalekela kanjani abantu. Nje ngithi ngicela ukuthi bafowethu lolo lithandeni ngikhombisa lona niliqhubeni luse phambili nami ngizozama ukuthi ngakho konke okusemandleni nginikhombise. Okokuqala nje ngicela ukubonga kakhulu lezi insizwa lezi ngizocela nje ukuzethula kunensizwa la eniqala ukuyibona emagazini kule DVD entsha. Insizwa enjengoxamxayekile niyayazi ke nani akekho umuntu ongamazixamxayekile mangabe nje ukuthi iRadio noma ukhozi uyalivula ubusuku bonke uxamxayekile uyaziwa isikhokho nje samageza ke sengabe kanjalo ukuthi uxamxayekile ngimthatha njengesikhokho samageza ngoba ngendlela nje akayibeka ngakhona into uyibeka engathi sipracticeile naye kodwa nje kusho ukuthi yikho ukuthi uthando umuntu mayiswethanda into nginesho futhi ukuthi kunabanye oxamxayekile abakhona abaswela ukuthi bavela kanjani. Ngiyafisa ukuthi nangelila ngabafowethu sibazi abantu abanjengoxamxayekile. Xamxayekile bafowethu insizwa eqhamuka le kwanongole ebabanango kukude kakhulu uqhelelene mina ngile emsinga kodwa ngendlela nje sesesaxhumana ngakhona nami ngaze ngithuka ngelilanga ngithi ngivula ukhoze ebusuku ngezwe insizwa engibeka ngalendlela isho lezi ibongo zami nami ngiye ngisaba ukuzisho ngiyehluleke ukuzisho nje ngayi kodwa yena hayi ngendlela azisho ngakhona ngize ngethunga impela. Nje ke ngithi ngibonga kakhulu impela kuye umfo wamanxumalo ngithi ngimthulela isigqoko impela bafowethu ngifisa sengathi lokho akwenza kimi nakwabanye abantu engakwenza ngoba uyachaza ukuthi into ayenza ukuthi ezethanda amageza kungenxa ukuthi amageza anomyalezo futhi ke nje ke akasho ukuthi uzonda bana akazonda umuntu ukuthi ngoba nje ke wawela ngasemagezini. Ngiphinde futhi ngizobonga lensizwa le ekuthiwa umzonjani wamdlaloze. Impela leyo nsizwa leyo ngathi ukuqala kwami kuyibona yangikhombisa nje uthando ngalendlela nami ngangilokhu ngizwa nje eRadioweni kancancane ikhuluma uyabona ngaphatheka kabuhlungu ukuthi lensizwa lengoze ngiyibonephi kodwa sathi masibonana impela savele sakhombisa nje ukumukelana lapha nje ekontinini eJipi ngoba insizwa nje engakhona esebenzela khona uyabona angidluli ngayizange ngangena khona nje uyabona ngisho nabantu sebeyithatha njengomuntu wamageza ngoba emabezofona khona banakho ukuthi beyibuza ukuthi umtshengiseni umgcinini kumbona nje abantu abanjengayo umzonjani ngiyafisa sengathi benganda beye phambili. Ngiphinde futhi ngizobonga lensizwa ke isikhokho sami ke lesi ekuthiwa unhlekelele unhlekelele uyahlekisa unhlekelele wakwangenzela umhlolo kwagcwele kwenye indawo ngeke ngisho kodwa lapho kwakuse stadium uyazi kwathi makuthiwa sekuzongena inhlekelele wathi mayingena kwaphakama wonke umuntu kuleso sikhathi leso ngangisacula nalensizwe ekuthiwa umgqomeni ngangiculela amagcokama sasizocula lapho kodwa wathi mayingena inhlekelele sethuka sonke kwaphakama wonke umuntu kwaphakama istadium kwangathi umculo omdala noma kumbe umsakazi nje indlela akanodumo ngayo kubantu abantu bamthanda impela bafowethu ke impela lensizwe ngikhuluma ngawo unhlekelele ngifisa sengathi bonke abantu abanjengonhlekelele bafowethu bengande okwenza ukuthi ngibathatheke ngibalethelana sibonisanile namagengama abafanele abangicula nabo ukuthi no madoda lezi insizwa ziyaziwa zidumile kodwa manje abantu abaningi bafisa ukuzazi ukuthi beyibone ngamehlo kodwa manje zifihlekile uyabo ingakho ngithe no bafowethu sabonisana savumelana ukuthi no asibaveze nabo ukuze baziwe abantu abaningi nje bayamazi unhlekelele kodwa manje abamazi ngokumbona bamuzwa nje mayikhuluma eRadioweni kanjalo manje ke namhlanje nizobabona ke impela ke baningi futhi abantu engisazobaveza abaningi kakhulu ngoba iqembu lamageza ngasho ngathi iqembu labantu iqembu lomphakathi yabo ingakho ke siyesithande ngakho sonke isikhathi masenza into umphakathi uvela sifuna ukuduma sodwa thina ngoba siyikhukhumezi njengalabantu laba abathanda
ukuthi banemali eningi uyabo ingakho ke thina siyikhukhumezi ke thina baningi kabi kunabantu esibaziyo thina izikhulu zala eSouth Africa banemali kodwa ongeke umuzwe ethi umuntu mina ungibona nje nginemali eningi omtsepe nje laba izikhulu zeSundowns ngeke umuzwe ehambe ethi nginemali eningi kodwa uyithini esimaziyo ukuthi unemali eningi manje mawuhamba uqhosha ukuthi mina ngiqhoshe ngemali eningi okwakho lokho nje ke ngiyacela abafowethu ukuthi nginazise lokhu ngicela nje ukuthi le album le sizoyikhipha manje engicela ukuthi nikwenzeke manje sekwenele ngicela ukuthi ningayithathi nise ngakule ndlela mhlawumbe iyodlame noma kanjani ingakho sikhetha ukuthi isihloko asithi u2010 nani niyazi ukuthi noma imuphi umuntu ngisho ingane encane iyafisa ukuthi kazi u2010 uyifica yini manje sithe asakhe ukuthi sakheke manje sakhintsha yakithi ukuthi lesi sihloko lesisithi u2010 umuntu nomuntu akavuke ezenzele ebambe ezakhe elinde impela bafo singahlekwa amanye amazwe ayeza amazwe amaningi la Nigeria Zimbabwe obani bayeza la eSouth Africa bazodlala uyabona manje ngakho ngaleyo ndlela kuzomela ukuthi thina njengabantu baseAfrika sivuke sime ngenyawo singahlekwa amanye amazwe ingakho ke singezanga indaba embhinqo manje sesikhathele manje indaba embhinqo sesiyabona ukuthi izwe liyasithanda ngakho ke manje sesimeleke manje ukuthi amageza ayakha ke manje siyaphambili ukuthi manje silokhu sincofa ini senzani siphika nobani ngeke kuze kusize ngalutho lokho uyabo manje ke lesi sihloko esithi 2010 ngiyacela ke bafowethu ukuthi kungene enhlizweni zenu ukuthi nobani umuntu evuke ethathi ikhali zakhe ezenzele kuze u2010 ufike umuntu nomuntu esekulungele lokho nje ke bafowethu ngiyabonga kakhulu nje angazi ngingabonga ngithini bafowethu kuninje kumele ukuthi ngikusho kodwa manje ngenxa ukuthi nani ngiyanhlonipha futhi nje mangabe ngizokhuluma nabantu nje ngize ngibe novalo ngoba manje abantu ngiyabahlonipha kakhulu ingakho konke engikwenzayo ngiyengikwenze ukuthi ngikuthule emphakathini umuntu we noma engathini umuntu ngamageze ekhuluma ethini ukuthanda kwakhe kodwa ke engizocela ukusho nawe ongawathanda amageza ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga uzowathanda amageza mina ngikuthanda kakhulu wena ongawathanda amageza ngoba nje amageza kungenxa yakho engikwazi ukuthi amageza uma ungafuni uyaqhubha wasaphambili ngiyabonga kakhulu okay nje ngizodlulisa lokhu ngidlulisa ukubonga kakhulu bafowethu nje kubafowethu labe ngicula nabo uyabona abafowethu labe ngicula nabo mina ke bayizingane kimi uyabo kodwa ngendlela nje ke esibonisana ngakhona nendlela esibambisene ngakhona ukuhlupha sesiyakwazi nje ukuthi kuyekuthiwe mangabe kuzokusa aqala ngokuba mnyama uyabo manje thina ukuhlupheka nento ebulala iqembu sesiyayazi noma ngabe yinje mhlawumbe esivelelayo siyesikwazi ukuthi sihlale phansi sibizane madoda ukuthi nokuthi kanje ngiyafisa ke namanye amaqembu ke ukuthi awakheke lokhu okwenzekana emagazini kube isibonelo nakwami amaqembu kubhlungu kabi ukuthi iqembu likhiphe ialbum yokuqala kwesibili sekusubona obunye ubuso njengamaqembu engeke ngiwasho ke eniyibone nani nje thina amageza kuyohlala kwamageza siyoze ngelilanga nosibona kweminye iminyaka siphethe induku samakhehla silokhu nje saba siyithi njoba siyithi impela ngidlulisa ukubonga kakhulu nakule genge le egidawo bafowethu ngicela ukubonga kakhulu ngendlela nje sibambisene ngakhona baningi ngiyababonga kakhulu ukuthi nje ngendlela esibambisene ngakhona impela ngiphinde futhi ngizobonga nabantu bangakithi ke le eMsinga ngiyababonga kakhulu bafowethu lapha koPomeroy kuphi yabona nje ngendlela bafowethu engihlonipha ngakhona nabantu basemngini bangihlonipha ngeke kusho ukuthi ngizalwa khona bafowethu ngiyabonga kakhulu ngifisa sengathi konke enikwenza kuthina nakini futhi ngenzeka ngibonge kakhulu ngibonge nakusixhobo ke umfo wampungo sosibeke kuleli izinga esikilo manje siyabonga okay ba but first of all nje ubani USADAMU right okay nje ke bafowethu nakho kunye ngizokudlulisa kakhulu impela kakhulu nje ngizocela ukubonga kubantu bamaphepha ngiphinde futhi ngizobonga kubantu ababasakazi nje ke bafowethu kunento ke engizoyicela bafowethu uma ngabe kuukuthi umuntu nomuntu ke mhlambe ngoba phela nilandela ngokungefana uma uza ukuthi amageza ngathi awalibona edlalayo mhlambe
kukhona lolu hlelo odlala ontshatha ugodo lolu lokuvotelwa ukuthi kudlala ingoma bese ethi akuvotwe. Uma ngabe uzwa phela ukuthi inkabi yakho oyifeva kakhulu ayiphumeleli uyabo emavotini njalo ihlala ikhala ngaphansi, impela bafowethu ngiyanicela unehlisa inhliziyo lapho, ungabe usuthi kunomsakazo othile ocheme namageza. Thina akho umuntu thina esingathi sicheme naye, thina kuphela nje sishaya ingoma ukuthi lo msakazi lo mhlawumbe ukuye ukuthi ngoba nakho kuuhlelo lwakhe bese amageza ayawina ke, akusikhona phela lokho ukuthi ke kusuke kuyena othi abantu abavote. Nawe futhi ungacula nje ucule ngalowo msakazi kuze phela nawe ke mhlawumbe engene ngawe, ungabusuthi ngoba nakhe ngena ngathi mhlawumbe amageza bese uthi ke amageza mhlawumbe asethandwa kakhulu bese kuze kubhalwe emaphepheni. Leyo ndaba leyo cha ingiphatha kabi kakhulu. Right ke nje ke ngizocela ukubonga kakhulu ngama-album ama-album la ikhaba futhi ngendlela athengise ngakhona angeke ngazi ukuthi ngizonichazela ngithini, ukuthi ngoba asibona ke labantu laba obathola sebegijima emgwaqeni namakhumbi sebehambe bephethe lokho kwamabhodi yabo sebemi kanje besho ukuthi buhandi nasithengise kanjani. Kudala vele omaskandi kade beshaya amagolide asikaze sibone thina omaskandi, ngakubalela omahawukele oshobeni umfoka khuzwayo bawabulala amagolide oshwini omtekhala uyabo, angaze ngibabone kodwa begijima nawo bahambe wathwele kanje. Ngabe siyaqala kulonyaka 2007 amageza ngeke kwenzeke lokho ukuthi sihambe ke manje sesihambe sithwala amabhodi ke manje ukuthi shaya amagolide. Engikwaziyo ukuthi akekho umuntu ongawazi amageza nombani amageza khona ekhaya kini. Ngiyabonga kakhulu abafowethu, umfana ozehlisayo ke lo, ngiyafisa ukuthi impela nakusasa phinde futhi iqhubeke kube nje. Ngiyabonga.